Sanibonani, ngiyathemba ukuthi niyaphila namhlanje nami ngiyaphila. Namhlanje ngithanda ukuthi sifundisane ngeChrist oil. Okokuqala yini iChrist oil? Umuntu nomuntu noma ngabe umuntu omnyama, noma ngabe umuntu omhlophe, noma ngabe uyindiya, wonke umuntu, wonke umzimba, inyanga nenyanga unamafutha asuka le phezulu ebuchosheni bakho ehle njalo ngomgogodla ahlale izinsuku ezimbili no half, 2.4 days to be exact, kodwa ke sesingasho sithi 3 days uma sesirounda off. Bese ke lamafutha mayesefikile lapha ahlala kuyithambo elibizwa nge-sacral bone. Bese eyanyuka ke uma ungazange ke uwa waste noma uwamoshe. Azothi mayesenyuka ke azobe seyi-gas noma angizozama ukufuna igama lesizulu kodwa azonyuka aphinde aye ebuchosheni bakho la azofike khona a-activate ingxenye yengqondo yakho le ongayisebenzisi. Angithi niyenizwa ukuthi only 1% wabantu emhlabeni basebenzisa iy'ngqondo zabo ngokwe-full capacity. Lokho ke kusho ukuthi yibo laba bantu abanololu lwazi lwalamafutha ehla kumuntu nomuntu njalo ngenyanga. Ziningi izinto ezenzakalayo ezenza ukuthi thina singawazi ke amafutha lawa nomsebenzi wawo, iChrist oil. Ake ngiqale ke nje ngento abantu mhlambe abazoba familiar kuyona noma bazoyazi kangcono. Lamafutha lawa iChrist oil, indlela aba nomthelela ngayo empilweni yakho kuba engazuthi uzelwe kabusha. Yilana ke abantu bezenkolo abafike bathathe lolu lwazi ngokungabi nalo ulwazi oluphelele ngale process eyenzeka ngaphakathi emzimbeni, bese umuntu acabanga ukuthi hayi ngoba manje sengizizwa kanje kusho ukuthi sengisindisiwe noma okwenzakalani. So into eyenzakalayo ke yenzeka ngaphakathi emzimbeni. Uma for isibonelo uthola ukuthi umuntu ejwayelekile emphakathini yethu, umuntu uzohamba aye esontweni mhlambe afika yinikele akhethe inkosi agwinye uJesu ahlale ngaphakathi. Lo muntu okokuqala kusho ukuthi usezozama ukuphila indlela emoral noma azame ukuphila impilo edecent noma egculisekile, angamosha abantu. Lokho okusizayo ke lamafutha mangabe ehla njalo ngenyanga bese ephinde enyuka eye phezulu. Yiwo futhi lamafutha lawa okushiwo okukhulunywa ngawo makuthiwa wehla wahlala ethuneni waphinde emva kwey'nsuku ey'ntathu wavuka wahamba waya ezulwini. Izulu is your brain, it's your pituitary gland. Angizongena-ke ngigxile ekutheni ku-pituitary gland nezinye izinto, kodwa nje okwamanje nginikeza i-context for umuntu ukuze mase sesigxila kakhulu sesikhuluma ngayo ngo-Ida Pingala nale ndlela ehamba ngayo esanyoka, nalento eyenza ukuthi abantu abaningi bayisabe iy'nyoka noma ngokwenkolo inyoka ibekwe yayisitha somuntu, kanti ngokomthetho inyoka iyisimbolo noma iwuphawu lokuphila komuntu, yila esiphila khona-ke. Lamafutha akhiqizeka kumuntu nomuntu. Yikho kunama-condom emhlabeni, yikho singafundiswa ngalamafutha. Mhlawumbe uyaqala ngisho ukuzwa ngalamafutha afike a-activate lama-brain cells wakho alele awenza ukuthi ungayisebenzisi ngokugcwele ingqondo yakho. Mawuqala manje, ngenza isibonelo somuntu osindiswayo, mawuqala usiya esontweni awusalali mawukuthi umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa ade mhlawumbe awushadile, awusalali, okusho ukuthi lamafutha aseyagcineka ehlale ebese eyanyuka. Isikhathi esiningi-ke le process yenzeka umuntu engekho aware
ukuthi iyenzeka, ngoba awazi nanokuthi ikhona iprocess enjalo. Wena ucabanga ukuthi uthola uJesu, impilo yakhe isishintshile, kanti kune-process eyenzeka kuwe ngaphakathi. Umuntu nomuntu iyenzeka le process. Ziningi indlela esimanipulate-weke ngayo ukuze sikwazi singabi nalo lolu lwazi, bese futhi siyawamosha lamafutha noma lolu ketshezi olusuka engqondweni oluzophinde libuyele futhi esilibiza nge-crust oil engqondweni uyo-activate ama-brain cells wakho alele noma adormant. Ama-condom enzelwe lokho ukuthi abantu bezolala uhubhu nohubhu beshonele bemoshe lolu ketshezi. Yikho kukhona izinto zokupreventa, benzela ukuthi nizolala nilale kungabi wena utshela ukuthi hayi angizokhulelwa mangabe umuntu wesifazane noma angizokhulelisa mangabe ngiwumuntu wesilisa, ucabanga ukuthi hayi lokho kunginikeza inkululeko ukuthi ngingenza noma ngabe yini. Impi ayikho nokuthi kube khona abantwana abaningi, yebo part of it iyona i-population control, kodwa impi enkulu ingomuntu, nokuthi wena ufe uhamba uphila ngoba umosha lolu ketshezi lakho oluzothi mawuligcinile lukwazi ukukusiza ingqondo yakhe isebenze ngendlela ehlukile kunendlela esebenza ngayo manje. Abantu abaningi uzobona ukuthi emva kwesikhathi umuntu uzobona esethi emva kokuba aye esontweni wayeka izinto akade ezenza ezimosha lolu ketshezi, okuwukulala ngokocansi noma ukumasturbate, ukuzithinta kakhulukazi kubantu besilisa. Yebo nakubantu besifazane liyamosheka lolu ketshezi, kodwa ikakhulu kubantu besilisa. Bese emva kwalokho okunye okulimosha lolu ketshezi kungaba ukudla, mhlambe ukudla okunenyama, ukudla okuyijunkie okungenamsoco, ukubhema, ukuthatha izidakamizwa, konke lokho kuyamosha lola ketshezi olwehlayo ngenyanga. So ke kubalulekile ukuthi wazi ukuthi wena ngabe yiziphi lezi zinsuku lolu ketshezi oluzokwehla ngalo luphinde lunyuke, ngoba kufanele ukuthi ulungiselele, ngoba ngesikhathi ke luzokwehla lolu ketshezi kufanele ukuthi nje izinsuku ezimbili ngaphambi kokuba lehle uyalungiselela. Mhlambe uyaqala uyafasta, mawuthanda uzokwazi ukufasta mhlambe half a day or noma usuku lonke, noma ucleanse isystem yakho, kodwa ulungiselele nje ukudla kwakho nje uqiniseke ukuthi kuzosupporta le process eyenzeka ngaphakathi emzimbeni wakho. Uzame nje ukubalekela ukugwema izinto, uphuzo oludakayo, uzame ukubalekela ukugwema ucansi, uzame ukugwema ukuzithinta, uzame ukugwema izidakamizwa, izinto ezizokwenza ukuthi lolu ketshezi lumosheke. Ulungise nje umzimba wakho, even kuya deep impela kuye nasekutheni indlela oziphatha ngayo, ukontrol imizwa yakho, ukontrola ukucasuka kwakho. Yebo uzolingeka ngalezo zinsuku, kodwa kuyenzeka ukuthi ukwazi ukuthi uhlangabeze le process 2 days before, bese uyalungiselela. Ziningi izinto ongazenza ke esibala kuzo ukumeditate, ukwenza sure ukuthi ulimi lakho lulaphaya phezulu, yabo, uhlalisa ulimi lakho laphaya. Ngesikhathi uhlalisa ulimi lakho lapha phezulu, khona ngisho eBhayibhelini le process, kodwa ke ngizoyenza enye video ecubungula kahle izinto eziningi ukuze uzoba nolwazi, ngoba izinto eziningi ezikhona eBhayibhelini ziyiqiniso, ngoba i-esoteric information ikhona, kodwa yamanipulate ngalendlela yokuthi wena uyadidiseka ukuthi kukhona okuhle kukhona okubi eBhayibhelini. Njengakuyo i-spirituality kukhona iside elihle, kukhona iside elidark le-spirituality, okusho ukuthi kuzoya ngawe ukuthi wena lolu lwazi onalo wenzani ngalo. Ngingalahleki nje, okay, sisakhuluma ukuthi ke iziphi izinto ongazenza ke mangabe sekuyinsuku zakho zokwehla kwalolu ketshezi. Songena ekutheni ubala kanjani ukuthi lezi zinsuku zakho zinini inyanga nenyanga, ngoba umuntu nomuntu
kuzobaleka ukuthi uma ungekho familiar noma ungazi ngama zodiac signs noma ama star signs wakho, manje wena zazi ukuthi yini i-star sign sakho kokuqala. Ilokho kubalekile uzazi ukuthi wena nje, mina njengoba ngizalwa ngomhla 27 July mina ngiyiLeo, okusho ukuthi i-star sign sami iLeo. Kodwa-ke ngizozama uku-editha kwividiyo ukuze abantu bezobona ukuthi noma ngenza ividiyo enye eseceleni yaka TikTok, kodwa nizosho-ke kuma-comment ukuthi mhlawumbe ngabe niyafuna yini ukuthi ngichaze ngama zodiac signs ukuthi uzazi kanjani ukuthi uyiphi, ngoba ngiyazi ukuthi njengoba ngenza le video baningi vele abantu esengike ngabakhuluma nabo eceleni, ngizama ukubakhombisa ngoba bengeke ngawenza ama-live, yikho ngenza le video ngaphambilini ngichaza ukuthi wonke umuntu unawo lo 3 days okwehla lolu ketshezi, njengoba thina sikhohlwe kuthiwa wafa wangcwatshwa uthe ngomhla wesithathu wabuye wavuka wayezulwini, kusho esontweni besidukisa. Yes, iqiniso likhona kuleyo nto, kodwa iqiniso akulona lokuthi umuntu wahamba wayongena ethuneni waphinde wavuka after 3 days. Ungayikhohlisi nje utshele nje lezo story ezingekho ezinga-exist. Lo 3 days okhulunywa ngawo ukufa kwe-Christ oil, ukwehla kwayo iyohlala ngekugcineni komgogodla wakho, at the tail end of your spine, ihlale kwi-sacral bone okuyithumbu, yiyo ithombe leya noma ithuna la ohlala khona. Lamafutha azohlala uma ungawamoshi kulo 3 days azophinda anyuke mefika engqondweni yakho, a-activate ingqondo yakho nendlela esebenza ngayo. Yikho uzozizwa engazuthi manje sengenza ama-choices a-right empilweni, wena uyibona ukuthi engathi mhlambe ukukhula noma izigaba zempilo, ukukhula noma iy'nqumo ey'hlukile oyithathayo. Kona lokho kusuke kuyizigaba nezigaba nezigaba, ikakhulukazi uma umuntu ezozibalekela kwangempela lezi zinto ezimoshayo lolu ketshezi, uzozibona kwenzeka kakhulu. Yikho ngenza isibonelo ngabantu abasindisiwe, ngoba angithi niyasatshiswa kuthiwa mawulala wena isono nje, wena awusasidli isono, wena awusashela awushelisi uma uwugele. Yikho-ke konke lokho okwenza ukuthi lolu ketshezi lwakho longeke, bese uzibona wena ukuthi impilo yami since ngakhetha uJesu iyashintsha, ngiyaprogressa, ngiyabona nje izinto zami zihamba kahle, kanti yile process eyenzeka kuwe ngaphakathi esontweni lakho. Abangayazi angeke futhi baze bakutshele, ngoba esontweni kufundwa exoteric information, ukuthi ulwazi olungaphandle olungajulile, akulona ulwazi lwama-initiate. Lawa ama-initiate abantu abalifunayo ulwazi, abangena bagxile kwi-core yenkolo, bafunde umsuka wayo nokuhlobana kwayo with the minor and the major arcana, okusho ukuthi the lesser and the major arcana, okungaphakathi kanye nokuhlobana okungaphandle esibhakabhakeni noma emkhathini. Masithi minor or lesser arcana, sikhuluma ngama-internal processes enzeka kumuntu, njengale process engikhuluma ngayo. Maningi ama-processes awenzakalayo, kodwa nansi ebalulekile engithanda ukuthi wonke umuntu owumZulu, wonke umuntu onsundu azi ngale information, abaziyo noma asebeke bezwe ngale process. Ungayisearcha uyigooglishe Christ oil, kodwa-ke njengoba ngenza le video ngichazela umuntu omnyama onsundu ongakaze ezwe ngale process, futhi ofisayo ukwazi ukuthi ngabe yiziphi lezi insuku le process ezokwenzekala ngayo emzimbeni wami. Asingeneke lapho-ke, ngikhuluma ukuthi umuntu unama zodiac signs, sonke sinama star signs wethu, njengoba mina eyami kuyiLeo-ke. Kukhona i-app ibizwa ngo-Moon Phase, My Moon Phase. Akhona-ke namanye ama-app ongawasebenzisa, asebenzisa-ke ama-different calendars uku-calculate, kodwa mina engiyisebenzisayo ngisebenzisa My Moon Phase. Kwi-My Moon Phase i-app e-free, awuyikhokheli, iyakukhombisa ukuthi-ke manje inyanga ikusiphi isigaba, kanjalo ngokoma full moon noma waxing noma crescent, kanjalo. Kodwa thina okubalekile sikufunayo la ukwazi ukuthi
i-moon zodiac ngabe ikusiphi i-star sign ngokwama-date. Njengoba namhlanje kuwumhla ka-7 September, inyanga ikwi-moon zodiac iScorpio, okusho ukuthi mangabe uyi-Scorpio isikhathi sokwehla kwamafutha akho ke lawa. Uma ke kuze kube nakusasa nge-8 zika September, ngomhla ka 9 September iScorpio ke siyaphuma manje ukuthi iCrest Oli siyanyuka manje, sekungena iSagittarius. iSagittarius okusho ukuthi ilanga lakho lokulungiselela leli ukwehla kwamafutha ezofika lapha yangezansi kwespine sakho. Lokhu ke kwenzeka kumuntu nomuntu. Ngizophinde ngichaze ke futhi nayo ke le My Moon phase le app, kodwa kubalekile njengoba kule video wena suka la uhambe uyodownloada le app. Ku Android noma ku iOS ikhona My Moon phase. Uzokwazi ukuthi uyidownloade bese uyakwazi ukubona ukuthi okay, mina njengoba namhlanje kuwumhla ka 7 September, kusho ukuthi mina istar sami makuyiScorpio, okusho ukuthi kanjalo kusho ukuthi isikhathi sokwehla kwamafutha ami 2.5 days, 2.4 days la amafutha azokwehla khona. Iyona app engiyibona i-accurate kakhulu ke leyo. Lokhu kusho ukuthi ukulungiselela uketshezi lakho kwehla udla kahle, ubalekela idakamizwa, ubalekela ama-emotions a-heightened, ucasuka okweqile, uyazama ukugwema, uphila nje uzama ukucontrola ama-emotions wakho, uwalawule. Uzame ukugwema ucansi nokuzithintathinta, uzame ukugwema iziyobisi, izinto ongakwazi ukuthi uzenze lezo. U5 days enyangeni uzowubona umahluko ozokwenzeka empilweni yakho uma uzama ukuyi-applya le process esikhuluma ngayo. So iyona ndlela ozokwazi ngayo ke leyo My Moon phase ukucalculate. Kodwa ke ngiyazi ukuthi izothanda ukuba nzima, ngizokwenza ama-video ahlukahlukile azobe echaza nje mhlambe kwi-video elandelayo ngizobe ngichaza mhlambe ngama-star signs, ukuthi wena uzazi ngani ukuthi i-star sign sakho ubani, ngenzela abantu abaningi engibaziyo abangakithi ke kakhulu, ngoba ngiyazi ukuthi ba-strugglisha kakhulu ngalezo zinto, ngoba izinto eziningi asizazi thina. Sazi ukuthi nje emkhathini izinkanyezi zikhona ziyaphuma everyday, kodwa asazi ukuthi sihlobene kanjani nazo. Yizo ke lezi izikhathi zokuzalwa kwethu ezenza ukuthi sihlobane kakhulu. Enye indlela esihlobanisa nesibhakabhaka, ukuze lokho kwenzeka ngaphakathi, as above so below, as within so without, umthetho wendalo lokho, ukuthi lokho kwenzeka kimi ngaphakathi kuhlobene nalokho okwenzeka ngaphandle kumkhathilibe. Yiyo ke le process enye yezinto eziningi zama-process okwenzeka ngaphakathi. Lolu ketshezi lulawulwa yini? Lulawulwa inyanga. Inyanga ekuyiyona engena ngokwezigaba ngokuthi wena wazalwa nini. Okay, so ke yizona zindlela esizokwazi ukuthi silonge ngayo ke lolu ketshezi. Mhlambe nje ukuthinta nje kafushane, ngeke ngayenza ivideo ngiyidedicatele kubantu besilisa ukuthi ngabe bayazi yini ukubaluleka kokugcina isidoda sabo noma i-semen retention. Ngiyazi ke nifundile, phumani lana nihambe niyosearcha semen retention nama-benefits wakhona. Hayi ukuthi makuthiwa semen retention ukuthi kudila nabantu besilisa kuphela. Yebo, impi kakhulu nomuntu wesilisa, kodwa kusetshenziswa umuntu wesifazane ukuze kuliwe nomuntu wesilisa, ngoba abantu besilisa ngokwendalo banikeziwe amandla ukuthi ba-authoritative, banamandla vele. Kodwa ukuze kulawulwe umuntu wesilisa kusetshenziswa umuntu wesifazane ukuze ezohamba eyoyenga le ndoda, ukuze izokwazi ukuthi imoshe isidoda sayo. Uma uyindoda emosha isidoda sayo, ingqondo yakho nje oqala ayihluze kahle, ngoba wena awuyisebenzisi yonke ingqondo yakho ngokuphelele, ngoba uyalimosha lolu ketshezi. Njengoba ulimosha lolu ketshezi, luphuma nawo wonke amandla. Yikho emva kovuthondaba umuntu wesilisa ezizwa edrainekile, noma kungazi ukuthi khona into esukile kuye,
bese kuba khona le connection ekhathekayo nalomuntu olele nawe ukuze ungazuthi awusamfuni ngisho la eduze kwakho kwalowo mzuzwana until uze kubuye lowo mdlandla noma uyiphoqe ukuze uzophinde futhi uphinde ungene kwesinye isibombe esilandelayo ngoba ngithi yenye futhi pressure lesi sifakiwe abantu besifazane sabantu besilisa ukuthi nje awukwazi kuba indoda elala 1 round 2 round 3 round so ufuna kuyogabalala ke uzidrain lonke uketshezi lwakho lwamandla olunikeziwe umdali ukuze luhlale kuwe lukunikeza amandla luqinisa ngisho amasosha akho omzimba lukwenza ukuthi uhleli umusha yikho mangabe senifika koma 30 koma 40s angiphathi koma 50s senivithikile vele ngoba lolu ketshezi senilmoshe ebusheni bene nalimosha ngoba akekho umuntu engisengingahlangana nayo njengoba ngimngaka mina owaziyo lolu lwazi engikhuluma ngalo ukuthi mawulala nomuntu inhloso yokuthi ukhiphe uketshezi lwakho ingalesi sikhathi ufuna ukwakha ingane kuphela kodwa ngenxa yokuthi sesifakwe umqondo wokuzibulala nathi sesangena kulokho ngisho ngizama ukukhuluma nomuntu osise mhlambe ngiqala iconversation ngimbuza ukuthi awungabe uyazi ngesemen retention nje kubantu engibaziyo abangani bami engisondelene nabo bathi nje ngingabe ngilalelani nomuntu wesifazane uma ngeke ngize ngichame yakholwa uThixo yisonamandla wonke umdali wezulu nomhlabana uYesu Kristu nyana wakhe emnye inkosi yethu akhalwa ngomoya oyingcwele wazalwa intombi uMaria wefa ubunzima phansi komgodi uSipilatu wabethelela emnqamlezweni wafa wancwatshwa wehlela eHadesi kuthe ngomhla wesithathu wabe wavuka ekufeni wenyuka waya ezulwini apho ahleli khona ngasekunene uThixo yise onamandla onke othe ahlele khona zekugweba abahleliyo na abafileyo ndiyakholwa ngumoya oyingcwele nalirhamente ngcwele kulo lonke ilizwe na budlelwane babangcwele nakukuxolelwa kwezono na kukuvuka komzimba ekufeni nabo bomi obunguna phakade amen kwakuyi-introduction e-right kodwa ngempela le Jesu no I mean ngisho lo ngaphakathi kimi the oil angisho lo ngicabanga ukuthi usezulweni guys no ngakhohlisa ngadidiseki vukana emaqandeni inkolo inemfundiso ezinhle kodwa ezingenalo iqiniso ngalendlela ekufanele ngabe siliqonda ngalo